Welcome to Know Your Leader, where voices rise, a platform for change where leaders realize the weight of their words, the power they hold, a stage to shape the future, young and old. Here we seek the truth, we ask the questions bold, we probe the depths of policies untold. Join Usiyabonga Mpungose as he explores the leaders who shape our world in store. With every word, a story is told of hope, of struggle, of a nation's hold. Let's know our leaders, let's hear their tale, and may the wisdom our future prevail. Alright, ngokukhulu kuyithoba ukhambelana nenhlonipho. Igama lami ngingusiyabonga, ngingowakwaMpungose. Kodwa ngiyangibize kahle mawuzothi Siyabonga Mpungose, nami ngiyakizwa ukuthi sukuzobisa mina. Okokuqala ngifuna ukubonga kakhulu kubalandeli nabathameli balolu hlelo. Indlela esilibuka lukhula kakhulu ngayo bese siphinde sibonge nakubantu ababaholi ukuthi masike sababiza abacabanga ngabili bavele basho batana sekasi noma kanjani soshayisa ngeke sikafiki you represent ikasi bathi sofika khona lapha ekasi lamakasi lakho empophomeni sikwazi uzokhuluma nawe. Njengoba nje ngizizwa ngithobeka ngiphinde ngibe nenhlanhla yokuthi ngijoyinwa umholi esimazi kakhulu lapha enhlanganweni ebizwa MKP umkhonto wesizwe party esimazi kakhulu. Igama lakhe unguReggie ongwakwaNgcobo. Sicela ukuthatha lethuba sikubungelele Mapholo basiphinde sikwamukele ohlelweni lethu. Siyabonga Mpungose. Njalo Mapholo bafowethu. No, sithi asibingelele sibonge kakhulu ithuba sixolise ukuthi kulele kuba nomhiqihiqi sibonga nje ukuthi kuze kugcine kwenzekile. Alright. Siyabonga kakhulu Gawosi. Mfowethu. Njengoba nje Mapholo siyajabula nje nokuthola leli thutshana ukuthi yini nenza mase ngicela ukuthi nize kulolu hlelo regardless ukuthi uphuma kephi ipolitical party ningacabanga ngabili mawucaba yini yenza ukuthi wonke umuntu avela avume nje mase ngicela ukuthi eze cishe sike sathi ukuxoxa singakabukhona emoyeni ilento eniyona mfowethu ukwenza into genuine authentic obonayo ukuthi ayinasi isandla sinoboya leyo nto leyo yakutshela ukuthi yona channel noma exactly right ukuthi sireache kubantu bakithi so sibuka nisenze umsebenzi ngendlela ekahle futhi sifisela ngazi ukuthi ningakwazi ukuthi niqhubekele phambili ezithina siwumkhonto wesizwe salekeleleka kakhulu ngealternative media because the mainstream media ayibona kangako abangani bethu so kuyasiphoqa ukuthi sikhase inhlelo ezinjengalezi ngoba izona ezasixhasa nathi ngokuxoxa nje ngendaba zethu notha ngokuthi zicheme nathi mfowethu. Into engicela uyicheck Mapholo before singene mhlambe into esizokhuluma ngazo mangathiwa silanduma yiself esikoleni ubani Mapholo ubani lo Reggie Ngcobo mangathiwa nje brief ngithi nje short ungubani uzalwa kuphi khulele kuphi kanjani awungiphe mfowethu myself ngawo ngakhawozi actually uReggie Ngcobo wazalelwa la kaNxamalala eMbuko. Awu nice sikhula nje sasibuya solanda inxaka la eSidara sure yes khona lezi mone njalo ke kwakuyisimo esimnandi kakhulu kwathi ke ngodlamela ama late 80s umuntu ke wafuduka kwaphindwe eRichmond kuboka baba kuboka ma la kaNxamalala eseKhaboma futhi kwa umano baba babuye bazokwakha ngakuboka malume mama kaNxamalala kaZuma. Alright. So ke mase kusukudla mase bakhumbula ekhaya eRichmond. So ke we went back to Richmond ke ngangineminyaka ewu10. So ke ukubheka ke okuqamile kakhulu kwaba eRichmond kodwa ngifunde emtoqotho. Yes. So ubukayo nje manje kumele azwafunda khona ngafunda khona. Yes. So base saya eRichmond ke nakhona eRichmond mina ngangahlala adinga ngohlala kaMafunze ekhaya elikhulu so ngifundeke kaNkabinde naselanga lakhe kaMafunze abuye ngasuka futhi phinde eRichmond ngiyofunda uStandard 7 uStandard 7 grade 9 but what's now so grade 9 yes so ke ngafunda ke Ndala la ngaqeda khona umatric ke ngase ngasuka ke ngayo ufunda kwakusayi Sultan eThekwini ngabuya ke ngaqala ngasebenza kodwa ke into yezepolitiki into
esekhaya. Okay, because ngifuna ukuchoka la ekhuleni kwakhe eRichmond iziphi idubedube noma iziwombe ezenzekayo ezisabuya ngazo beyidlala izolo eRichmond oyikhumbulayo. Cishe zonke iziwombe zaseRichmond. Nje ngithi ibhadi lami la sasuka ngodlami ngisakukhumbula konke okwenzeka la. Kanqamalala u7 days wenzeka ngokhona ngobuka seqa abantu abadala sebedutshuliwe nami ngangathinteka ngokukhombisa elinye ilanga. Ngingane nginjalo. So siyangalena veli nje sengiyilento eqabane lokuqina. Mfethu. Wasifika ke Richmond kwalula ukuthi kufike kuxhumaneke ngaleso sikhathi iRichmond yayisa united ngaphansi kwa-ANC kodwa ke kwakunezimpiko ezazikhona ne-IFP. Yes, so impi yokuqala yayikhona yayiphakathi kwa-ANC no-IFP siyayazi siyingane-ke thina kwakuthiwa ke sama-stone throwers. Sithunyelwe ukugada uMeloyelo yonke leyo. So ke yagijima la nigcwele iqalo mfethu itha kwakunzima kakhulu lesa sikhathi kodwa at the same time kwakumnandi sasingarealize ukuthi lento esiyenzayo inkulu ibaluleke kangakanani futhi icake kangakanani kodwa sasibona ukuthi sasihamba mhlambe so10 uthola ukuthi kuzobuya sesingasaphelele ikakhulukazi kubantu abadala uzokuthiwa ubhuti ubani Khombani sasabiza namakhomu ngaba ama-comrade Khombani aselimele kuyinto enjalo Khombani uboshiwe uthathwa amaphoyisa yonke leyo nto leyo. So kwakuningi ikombeke then laphela lolo dlame lokuqala elaluphakathi kwenkatha ne-ANC kwabuyiswana kutheke ngasekugcineni ngawo athi ngabo 96-7 somewhere there kwaba khona ukuqembuka kwamunye ucomrade ubaba Sifiso Nkabini. Yes, waba neqembu lakhe. So in that process ke kwaba khona impi yabayimbi kakhulu eRichmond leyo ke engangenza umatric ngalezo sikhathi sami. So ngiyazi kusuka nokuhlala ke namacomrade agcina ezisula ashona kanye abababa ngani bami ngoba isithinta nathi siyabantu abasha. So Kabake into eyababhlungu kakhulu ke eRichmond uthola ukuthi nje ngale komgwaqo savumelekile ukudlula kodwa mawuyothenga ezitolo ufana udlule la kwakuyisimo nje sasingemnandi. Mawubheka Mapholo iRichmond iqhaza elibambile nelidlalile emsabalazweni ngoba uyazi into engiyibukayo since siqala lama podcast esiwenzayo kunezinto ezintsha abantu ekuyikhathi ifika because sikhule uthola wazi kakhulu udlamo olwenzeke eSoweto noma koMlazi noma koMashu noma koShobashobane ePotchefstroom. So uma ubheka iqhaza elidlalwe eRichmond kakhulu ekuzabalazeni lingakanani? Kuba iqhaza leRichmond kumzabalazo likhulu kakhulu ikakhulukazi masikhuluma ngeNatal Midlands. One sokhumbula ukuthi iRichmond yakuyaba indawo yama-missionaries indaleni mission. So laphayana kwakukhona ama-Weseli nama-Anglican. So khona abantu okuthiwa oNonhleva babesifundiswa kufundiwe. So uzokhumbula ukuthi indumiso lesikhona manje i-DUT yayiseRichmond indaleni College of Education. Ubaba uRobert Mugabe, President Robert Mugabe wajika khona eRichmond before Adams College. Nice. Yes, ubaba uBhodloza baphuma lapho umuvo Maphalala. Almost bonke abantu abadumile ngesikhathi esidlule baphekwe eRichmond. So leyo nto ke yenza ukuthi i-consciousness, i-level of consciousness yayi-centered eRichmond. So okwenza ukuthi ke nabantu abaqhamuka abakhuluma ipolitiki yaseRichmond kwakuyipolitiki engathi scientific in a way ngoba yayisuka kubantu abafundile. Kodwa futhi aba-conscious ngomzabalazo. Ingakho ke kwaphoqa ukuthi nohulumeni ukucindezela azama ukupenetrate indaleni using ama-peripheries okuyindawo zabophatheni elekelela inkatha ngaleso sikhathi ngoba ubona ukuthi into ezosuka lapha eRichmond ithanda ukuthi ibe nkulu kakhulu bese kuba ke nama-comrade alwa ke kakhulu nje aqonda ngqo o-comrade uMzwandile Mbongwa o-comrade uMkhize ngingabala nje baningi kakhulu abalala basala lapha eRichmond belwa nencindezelo and bekuyisiyingi kakhulu ubaba umdala uHarry Gwala besithembele kusona kakhulu nagcinenza uComrade Sifiso Nkabini nobhala wakhe ngesikhathi sakudala kusahlangene kusayi-ANC. So nje ngathi iRichmond ngaleyo ndlela ineqhaza elikhulu kakhulu entweni yomzabalazo and also iphinde yasebenza njengane ethini
ne-camp, i-exit camp uma kuyiwe Transkei. Oh. Mawusuka eRichmond bekulungiswa izinto ama-comrade ayefikele eRichmond azohamba eTranskei. Kuhambe ko-check i-coast emzimkhulu ukuthi kume kanjani kuzongeneka yini. Bese-ke kuphunywa eRichmond. So eRichmond is so strategic when it comes to umzabalazo. It's a pity that ayikwazanga ukuthi inakwe noma ama-comrade akhona nakwe. And you would know now ukuthi engage nanomuntu omusha se-Richmond ngepolitiki uzofika ukuthola ipolitiki evuthiwe. That is why I'm asking ithini into yakhona and khona into mawubheka isisukile kwakhona lento ngimncane thina sikhulela ama-90s kakhulu kodwa khona lento ngimncane ngathi kuyasabeka ukuya Richmond kunjani uma ungachazela umuntu ke manje because beyikhona ukuthi ngathi sexabene no-comrade base-Richmond ngathi i-Richmond awucathi indaba ye-Richmond ke ngizwe kahle uzakaze ngihlale e-Richmond ngamthola kahle umuntu ase-Richmond itheni ukuthula e-Richmond. It's a very peaceful place. Okay. Kumnandi eRichmond uqiniso. Abona abantu base-Richmond they are so caring. Uma waye eRichmond, mase ufike nje eRichmond abantu abaningi abalapha yabo. Ufika mhlambe ezobuthisha akasahambi. Afike ezoba onesi akusahambi. Abanye bazosebenza emahlathini abahambi sebeya base-Richmond. Kumnandi eRichmond. Uyazi ukuthi why ngikubuza lo mbuzo ucathi futhi uzokuthi ucheck uyibone into enkulumakade. There was a time akade ubeke le by-election. Can you imagine? eRichmond. Lolo suku nje le by-election kwakungathi nje kunomsindo engazuthi kuyavota ngizama ukuyaphuzula ukuthi why makunento enzekayo izothinta ipolitiki uyazi uhlele endlini ubhizi nezinkodlo zakho kodwa wazi ukuthi there is by-election khona indawo ukuthi makubanjwe ama-by-election ubona ama-result ukwazi ukulandela udaba nanopolitiki yakho ukuthi hamba kanjani mawucabanga iziphi lezo zinto ezidala lokho. I-interest kwepolitiki njengisho nje wonke umuntu ose-Richmond uneqhaza libambayo direct or indirect kwipolitiki. So njengosho nje kune-by-election ngo-March 13 mangaphosisi last year kwakume yonke into. Angibuka ngisho ama-video la kwakume yonke into eRichmond. Into emnandi-ke ama-comrade aka-ANC ama-comrade omkhondo kwakuhlanganwa ngefuba nje kuhlekwane kuxatshanwe kodwa kuphinde kuhlekwe khona lapho. So it was so peaceful and uma kushaya 4-5 ntambama ama-comrade ANC asho ukuthi hayi siyabona ihambile lento sasiqala nathi namanje nje ngathi iRichmond is a very peaceful place ukuthi uma kwakhona ukuxabana siba nabo iyona ke nje into engayithanda yenzeka masaxabana ke sisheshe sithinta izinto ezingathinta. Asikwazi ukuxabana sishiye nje kanjalo kuhlale kube nentuthu nekuyiyona izinto esisayisebenza yayi-project ya-comrade Willie Simchunu esa-community safety noma i-premium ngoba uye olethe kakhulu ukuthula eRichmond. So anilahlanga inolwandle lesizayisho madima kanti kodwa ziyaqhuma ucela niyochitshela olwandle nisilalanga nge-speech kade eRichmond nenza nje sasingenayo imali yokuyebhika siyapolitika mfowethu. Okokuqala engifisa singene kukona ile engifuna ukuyi-check-a. One, ithinto mangikuzwa uyiqabane kusuka ekukhuleni kwakhe eminyakeni emincane. Kufika nini-ke la niphambana khona ne-ANC othi khona ngiyaphuma noma ayisenzi lento engiyenzayo because mangikuzwa nje selokuncela ukuba i-ANC yonke into ichaza ngizama ukuthola because nami mhlambe izongilekelela lento. I doubt ukuthi khona into engangihlukanisa nokuba i-poet selokhu ngazalwa nje mangibona i-mic kathi ngabona even indodakazi wakho obani uma sibona i-crowd ngathi ungathatha i-mic ungene stage. So ngizama ukuthola ukuthi uhlukana kanjani nento okhulu yiyona nje ukuthi ngivele ngithi hayi ngisasiyi-poet manje kwenza kanjani fike kanjani leso sigaba. Kuyisimo esibhlungu kakhulu leso Gawozi and mhlambe nje ukukuvezela okunye umuntu ugcine sezithola ebhayize bamba yonke into ngoba ngokuhlukumezeka kwakukhona ku-ANC. Angikuveze nje ukuthi mina noma ekhaya kahle besingeyona ANC bese amakomanisi. Ya ubaba beyikomanisi uma beyi-ANC kodwa eline kakhulu ekubeni ikomanisi. So ke ama-comrade ANC aqala kenza izinto engabuka ngathi azivumelani nami. So baba khona nje ukuthi angeke ngivele ngeke phansi indaba yepolitiki ngayiqhubekela nesikole bengisebenza kwi-corporate
kanaka lonto but ipolitiki kwakuyiyona leli lizongikhipha abizalukwazi sifike ekhaya sithi asazi manje ukuthi ukhansela ubani ukuthi kwenzeka kanjani to an extent ukuthi ngangikwi middle management position kwenye corporate enkulu ngakwazi mina ekhaya emaplazini ukuzifakela ugesi wemitha kwahumuzo owodwa okhanyayo uyimhlupha ke lento kuzochajwa amafoni le ekhaya kuzobukwa ama TV le ekhaya yabona izingane yabona osinawo lo kuzalwa surroundwe izingane oze kuba ngathi ba special kanti ngoba benogesi so sayahlela ukuthi hayi no asike sivele sivala umgwaqo sifuna ugesi sawuvala umgwaqo safuna ugesi nomphakathi mina nginawo ngahlala 21 days estoksini kwaboshwa mina ngedwa into eyayishiwa amaphoyisa yayithi bangibophela ngoba mina nginawo ugesi kodwa ngihlohla abantu ukuthi abafuna ugesi so into ke le eyayihlezi kumina into enomphakathi phakathi angikwazi ukuzikhipha ngizibeke eceleni so uANC ke ngokungakwazi ukuthi ucabangele abantu ngawubona ungasangifanele ngagcina ke after that march after lokho kuboshwa iactivism yaqala phansi ngoba kwase kunama backlines akhona politically ukwazi ukuthi ubani sihamba nabo ubani sihambe nabo so ke kwenzeka lokho concurrent upresident we-ANC Youth League ngaleso sikhathi uhambe unenkinga and ngimsupport ngalendlela uJulius Malema so ke ngezwe ngecall yakhe ethi sibonana eThekwini xoxela ukuthi I know siyaphuma manje sikhandidate kanje awusho intweni saphuma ke ngena ku-EFF ngaba usihlalo oqala kwaZulu Natal we-EFF mfethu yes so kuthenga ukuhamba kwendlela realize ukuthi inkonzo malanga ayisisi kule economic freedom esifuna wajika nje wavakashela phesheya wabuye ngasakhulumi lento esasazi seyikhuluma ngabe umuntu kongasekho active kwipolitiki ngaleso sikhathi anithilike kuze kufike kumkhonto wesizwe but in between the time kunalento radical economic transformation yes ngaba activist enkulu kuyona so silekelela upresident Zuma support upresident Zuma so ma president ke sevula imemezela iqembu lomkhonto wesizwe kwavele kwalula kwabila ngibhilonga khona lesi sikhathi ngiyakhumbula mhlambe ni khona kwi-EFF ngangibuka i-attacker kakhulu kupresident uZuma wawufila kanjani mawenza izinto ezinjalo uyi-part of EFF and i-attacker kakhulu uZuma namhlanje usuyi-MK khona wakase uthole nje mhlambe okhosini into engiqhatha ne-EFF noma no Julius Malema eyileyo exactly ngangine interview ku Khoze FM la ngakhuluma khona siyamhlonipha ubaba uZuma siyamthanda ubaba wethu kodwa come May kwakuzovotwa ngoMay come May siyamkhipha esabo president athi iqede nje interview wangena ucingo la Julius ngithethisela ukuthi ngasho kanjani sihlonipha ithief that was decide lapho no ngiyaphuma akukho kuthina ezamaZulu ukuthi umuntu omdala noma akuthiwa politically niyadifa akwazi ukuthi ngambiza ngalendlela yena ayefisa ukuthi ngimbize ngayo so I appeared as umuntu ongekho radical enough akufanele ngithole islot u10 million viewership listenership space fanele ngingene futhi no I couldn't because after all ubaba wami kwakuthi siphikisana ngendlela iANC eyayenza ngayo so iyona ngiyaphindanga ngaba muhle uJulius namhlanje nje si right manje si right seniyaxoxa sekugconyana suke sixoxe masiqondanile okay so nje manje ngifisa ukuchecka mfowethu Ngcobo kuma levels okulida kwakho ke osuwatholile mhlambe kumkhonto uleader as who kumkhonto currently ngilida njengalo provincial organizer yes kodwa ke emkhondweni ngiqale nje sikumenyezelwa siqala sigroupa njengayo yonke indawo how ikhuma ngizwa indlela abenza ngayo afana nase Richmond senzo kufana actually ngase ngidivorceile nje ene politics active politics kunendawanyana ngidayisa kuyona inyama lapha so ngisebenze kuze kufuna ukusa nginyuke ngiyogeza ekhaya mangiyogeza ngikhathele ngibona TV yona nginqamelana useyimemeza lento yes class 16 wena ngibona nanzi lento so ke ngangena ke kuyona sahlangana nama comrades ayigroupa
kungekho sikhundla sasinaso ngikhumbula ukuthi kukhona abafika besuka eMaritzburg bethi bazosilekelela ukuthi sibe ne-structure bangibeka bangihlonza njenganomuntu ozoba u-coordinator athi no ngicela ungabe u-coordinator ngizosekela nama-comrade afika uNcamalala eYMCA efika oqala sewukhona umkhonto wesizwe sahlangana-ke siRichmond ke senza i-convoy engakazi ibonakala ngicathi uyoyithola kuma-video usho ukuthi kwabonakala lo Reggie ngigqoke ne-track pant eqhamile usho ukuthi-ke ngaqala lapho ukunakeka lo muntu ekuthiwa uReggie kanti sasikwenza as a collective not ukuthi kwakuyimina wena yes so kwagcina-ke ngihlonzeka ukuthi ngibe unobhala weRegine yaseMoses Mabhida eMgungundlovu so ngibe unobhala-ke kusukela ngoFebruary ka-2024 kwaze kwaba ngithathwa-ke ngisiwa kwi-province ngingene kwi-province ngizokhohlwa ukuthi angithi u-October la ngangena khona as a deputy ngikhuluma isiphosiso ngoJanuary 24 2025 ngangena as u-deputy provincial organizer so ke ngabe u-deputy organizer until uJune wa 2025 la owaye-organizer waba unobhala we-province ngase ngenziwa-ke u-organizer so-ke ikona-ke indlela Reggie khona la engifuna ukuthola khona uma ngibuka from ANC kwe-ANC walida kumaphi amazinga kanti usakwe-ANC kwe-ANC ngalida kwi-youth league nje esigabeni se-region as an additional member bese kuzothi kwi-mother board ngaba unobhala we-branch akakaze kube ngaphezulu kwalokho but manje ngizama ukucheck ukuthi lento yokulida ikhona kwi-ANC kwi-FF waphinde wabamba enye ama-positions ecawuthi makhulu nalokhu uzana kanjani mawubheka yini eyenza ulokhu uvelela when it comes to leading yini le oyenzayo uyenze yamobhalayiza silele ebusuku noma uyalokhu uzanithini akawuchaza into empelele no iyangixaka leyo kodwa mhlambe ezinye izinto uyaphiwa nje zona umuntu nokuthi enye into iyakulandela I think ngikwenze konke ukuzama ukungigudluza entweni nokulida abantu noma sendaweni ngizama nami ukufunda incwadi ngifasa uthayi ngiyokhuluma isiNgisi phuza ikhofi haya kungisebenzelanga qedwe ukuthi wena ubhilonga la background so manje ngathi into engidonsa but kusukela ngisayingane ngisamncane nje izinto engangizenza zahlale ku surround wabantu isikhathi esiningi akukho la bengike ngenze khona into ngingabi nawo ukulandelwa abantu so into engajwayelanga ubuhlwele hayi angijwayelanga ukuhlwele ngifuna futhi siye kule engifuna ukuyithola kuyona kunomuntu omusha osibukayo nje manje uqondana nale video mhlambe ku TikTok bangathiwa awumchazele ukuthi uyini umkhonto ngoba ngiyanithanda manikhuluma ngokwezinga laseParliament but iplatform yethu thina ima nalomfana omncane omekhoneni ima nogogo nga-understand ukuthi lethana umpingosi uthini lapho umpingosi uyabapheka mfana wami so ngifuna ngikhulumele nalelo zinga ngiya-understanda leli phezulu lenu lepolitiki nani awungichazele nje umuntu ongayanga esikoleni kodwa uqondana nale video ku TikTok yini umkhonto wesizwe ngiyabonga kakhulu Khuba nanokuthi utargethe kakhulukazi labo bantu ngicathi abanakekile kahle hle bahlale bethola information nje bayintademoyeni ngikakuthi ngifuna ilanda la iqonde khona umkhonto wesizwe ilabo ile nto exactly that uma uzobuka nje kade siye kaNongoma bekuyilabo bantu exactly kukhona nje ugogo fike lo gogo lona azocela ukuthi khona ugogo uthi ucela ukubona uNcamalala akulula ukuvela umuntu ubona upresident kune security thing eningi eyenziwa before so afike kodwa ngibona lo gogo noma kuthiwa uharmless ngicela bamsondeze ugogo uhleli elangeni uhleli la eduze kwefenis ngoba efuna kuba seduze nalesikhalazo sakhe mase ngimlalela ugogo uthi ugogo ngisesibhedlela nginele ngeze ukuthi uNcamalala uyeza ngaphuma ngacela ukuthi ngiphume ngizophinda khona kusasa
uNhlamalala kade khona isipho sakhe kade ngamlungisela sona. Ngangithi bazi ingane zongithatha zingesekakhe enkandla. Ngithi nasipho sindeza. Akhipha uplastic obhandishwe ngithi ngabe Nkosi yami ngizothini. Ngibize i-security ka president ngithi angogogo kanje. Bayiqaqwe lento makutholakala ukhamba oluhle. Ngicathi uzibona nje izithombe ku social media. Ukhamba oluhle bese balichecka ke ngendlela zakhona ku security. Nogogo bese simcetha anyukele stage. Wanyukele stage ngayomcela ku president kunogogo lapho kanje. Awu mlethe lo akasondele la umuntu angayethu phela lo. Beza bafika bamnika ukhamba gogo wakamlilo isibongo sakhe. Fike babingelelana no president bahagana bajabulelana. So engizama nje ukuthi in short nansi yake into umkhonto wesizwe. Utargete exactly lapho. And then manje siya kuma local elections. And ma local elections ngicela unglekelele kule because le video ke icatha futhi enye yalama clip avela aqhamuke seqaqamuka. Yes. Njengamanje I've seen abantu benjoyina bethi hayisisa umkhonto nani. Yeah. But wonke umuntu nento ethi akazi mina nginama yabo iward yami le ward 8. Yes. Akazi nabantu abangaka abane interest yokuba amakhansela omkhonto. Mawuthi uhlangana naye hayi sophusha ucommand ubani sophusha command ubani. And ngathi no 8 owaziwa yimina. How much more engabazi kuba give ma meetings enisuke kwenza nani engizazela wona nje ngumuntu oyilunga lomphakathi ebuke ngaphandle nizokwenza kanjani ngoba kuma elections ngoba khona abantu abangene la ngama interest ukuthi hayi ngiyesixobeni mina ngizonyuka ngomkhonto angilithola ngithuba ke ANC kodwa kumkhonto ngizongena ngomkhonto nginabantu abawu8 ngiyanqenela ukubala amagama abantu la kodwa la wathi niyambaza labantu abawu8 ekubaziyo abasebangitshela nabo emehlweni ukuthi bafisa ukuthi baba bazoba amakhansela omkhonto wesizwe landela ngikhuluma nawe uyazi ngikhuluma nawe so nizoyenza kanjani le ngoba enye izinto ezokhoza inkinga le awona Gawozi angikwazi ukuthi ngiqamba amanga ngaphambi kwakho nakubalaleli into ezoba inkinga leyo ama interest aphezulu kakhulu akukhona nje la eMpopho akukajabula ukuthi kanti tekisho iyafaza no iqiniso ama comrade kukhona kakhulu into yokuthi sizibuke kodwa ke lonto leyo yona into enhle ngoba sikholelwa kakhulu ukuthi idemocracy mayenzeke but idemocracy yethu kuma pillars ethu i-centralized masithi ke i-centralized abantu abayibona kufanele basho ukuthi ke kulo 8 waka ward 8 ubani ukuyena and lo 7 ozongaphumeleli inqubo nje siyenzayo Gawozi namanje masisenza ama by elections khetha ama candidates ngathi sikhathi uvuma ukuthi ukhethwe sikuthathisa isifungo sokuthi uyafunga ukuthi uzomlekelela umpungo semakuyena owinayo and si expect ukuthi kube wena lead campaign yakhe sithatha ama resources wachanela ngawe wena sekubuza ukuthi kwenziwani namhlanje kanongoma noma ngiphuma la mangifona ngizofonela ucomrade waba unumber 2 ekubene candidate ngibuza ukuthi kwenzekani athina ama states amanje ngizowanikwa yena so ke into ke sizama ngayo ukuthi siyifake kuma comrade ayazi ukuthi noma ngabe kuthi ufuna kangakanani kodwa mawahluleka azi ukuthi wena usuthwele ijoka lokuthwala lo mkhankaso so ke iyona ndlela esicathe soyilungisa ngayo nokuthi sinento ukuthi umkhonto wesizwe wabantu asinayo lento ukuthi ngekuzovotwa ngemembership ukuthi ama members omkhonto kuphela azokhetha candidates okay sithi nje uma uwumhlali waka ward 8 ubhalisile uvota ka ward 8 asikubuze membership sikufune holo uzokhetha umuntu ngoba asiyayazi le membership ukuthi Regi bazokhipha ku membership ukufakwa abangani baba into esisebenzisayo i voters roll yaka IEC okay nansi voters roll yaka IEC uhlala khona la ka ward 8 eMpopomeni ngene manje ngisenzani makhona abantu nje ko Regi labahlezi bevele bekwazi ukumobilize avela afike zemobilize le holo likhuze phezulu iholo livele lithi Regi lokho iholo senze njadinga labo bantu abajani iyona sifuna labo ngempela ingakho singawa encourage ama comrade kwawona lawa zibukayo they must mobilize they must mobilize alikho icala kulokho the only thing laba ngale ngathi uthi uyafika uzocela umpungoso ukuthi akabe akaphathi into yakho
bese athi uMpungose cha mina ngiphethe into kaRich musu umzonda phela usawucomrade wakho akayithathanga lento le view yakho nayo akanayo Okay. so ke ileyo nto ke sigxekayo ukuthi angingagcinise kuba khona ama-caucus kodwa ama-comrade ukuthi azihlele ngenhloso yokuthi kufanele akhethwe abantu alikho icala enye engifuna ukuyichecka ke Mapholo because thina sithe sibabisile ababalapha egroundini abalalela izinto ezwakalayo more especially into eyitholakala egroundini eyisuke iqhamuka ku mainstream media lawa asetshenziswayo into khona njengamanje nengicabanga ukuthi nawe uyayazi kukhulunywa ukuthi asikho stability kwi-MK ulalo ukuthi uvuke ekuseni sekukhishiwe uthini ukuphendula kulezo zinto ezinjalo ukuthi enhlanganweni ophuma kuyona awulukho uzinzo awuzazi ukuthi namhlanje ulalo ubani uvuka usubani kusasa ungayiphendula uyithini ungiphendulela bona futhi labantu bami ngikhuluma ngabo Gawozi i-strength somkhonto wesizwe lo than a weakness futhi i-strength somzabalazo nje uwonke generally njengangu-organizer manje ngihlela ngazi ukuthi ngu-organizer nge-office manje ngisuka la eThekwini ngafike sengixoxa ukuthi hayi wendoda usuform so bese beqede bangithuma enye into kuthiwa hamba ukwenza ukuthi wenzela umkhonto that's ilapho la kutestwa khona i-discipline yakho ukuthi alright unayo lento ekuthiwa iron discipline alright so uma ngikubiza nge-strength ngikubiza ngale ndlela yokuthi umzabalazo ikakhulukazi we-NDR wathengwa onqiwankulu bawuntshontsha kanjani ngokuthi bafake imali ko-Reggie Ngcobo abawo-organizer nawo nobhala nawo bani so ke manje ididekile isystem ukuthi izawufakani u100 million kuReggie ngoba yazi kusasa ukuthi uzoyenza lento ayifuna so manje i-strength sethu silapho ke akufanele kwazi ukuthi ubani ohlela ungunaphakade emkhondweni kufanele bathi bebeyifaka namhlanje kuReggie kube ngena umuntu so abafane befuna 100,000 bafuna 100 bese indoda sikhokhile wenze kanjani yes so wonke lama decisions pho aqhamuka kanjani avela nobani ukuthi hayi siyamsusa lapha uReggie ngifuna ukuthola ukuthi obani abapheki balento lapha umkhonto wesizwe the structure size ngokuthi i-National High Command bese kuphinde kube khona ke i-structure esiphinde savuswa kabusha esiyindlebe neso lika president esibizwa ngokuthi presidential task team i-presidential task team ilekelela upresident ukuthi azi kona wonke amakhona eSouth Africa ukuthi kwenzekani i-National High Command singayifanisa ne-NEC kwamanye amaqembu futhi ongenzeka sigcine sesibiza nge-NEC going forward bese within it kukhona ama-national officials top 8 so ke kule top 8 iyayihlangana i-top 8 ibuke bese ke iyo recommenda ku-president the only person onamandla oku-appointa noku-remove ama-comrade president so he may delegate ama-duties ku-SG ukuthi SG ngibona lapha uNatal uReggie Ngcobo angathi sizodinga simsuse simthumelele impompo bese kuyabhala ku-SG so ithathwa kuleso sigaba leso bese kule ethi bakhona ama-members e-MK noma ngenzana ngathinto uphendula uthini uphendula uthini ukuthi bakhona uReggie mabenzile abathintwa bona uthini-ke uma ungaphendula lapho iphuzela amanzi ngempela imibuzo yami njalo uyithini leyo Ngcobo lo yakuhlekisa leyo iqhamuke no alikho iqiniso kulokho alikho iqiniso ukuthi khona abangathintwa ngicabanga ukuthi ngokubheka umsebenzi umuntu awenzayo nokuthi ngabe lo msebenzi usadingakala yini for that particular time uzithola egcinekile kodwa hayi ngoba kukhona umuntu ongathintwa noma ongekathinteke yabona nje ngikhuluma khona abantu besazi ukuthi abathintwa nami ngake ngaze ngakhona ukuthi abathintwa la ngobona sebethi abathintekile bathintekile so noReggie Ngcobo ayothinteka and into ekufanele yazeke asikhona ukuthi ucomrade umesuswa usuke esuswa ngoba onile it's not always the case bakhona abasuswa ngoba bonile kodwa akukona i-redeployment yabona nje angeke ngilinganise mina ngithanda iground
kungenzeka kuthiwe mhlawumbe ngithunyelwe eParliament angithandi ngokwami njengakube bebhizi kubangwa ukuba amakhansela nokuthi kubafuna ubome I'm not interested ukuba umeya noma ikhansela noma yini ngithanda lokhu kuba segroundini ngabantu so ke manje kuzobukakala ukuthi okay iKwaZulu Natal sesikwazile ukuthola mhlawumbe umasipala abangaka what about Eastern Cape Eastern Cape senza kabi yini singathatha uRich aye Eastern Cape ayosiza Eastern Cape then ngingathatha hayi ngaba mhlawumbe ngizobe ngonile kufaka omunye organizer la ngihambe ngeEastern Cape so ke amanye ama comrade ka reshufflishelwa for those purposes bese ke thina ke la masesibhala la emafonini ethu ithina udonsela ukhaphethe so udonsela ukhaphethe umbovu njalo uthi awudonsa ukhaphethe shaka sifundo uRich ingoma lapha athi wavele kwisiqindu siqonta abantu basuke sodonsiwe kodwa ukhaphethe ngoba usudonsiwe ngokwendlela esibuka ngayo kodwa kahle kahle organization esikuthumile okunye okubalekile isikhathi esiningi kuba njalo iziphi izinto singalindela ukuthi eminyakeni embalwa kuba in most cases lezi sosi le Ramaphosa le ANC ka Ramaphosa silindelene eminyakeni ethize mhlawumbe sethi uRamaphosa asesi upresident sibona amalunga omkhonto futhi asephinde buyela kuANC sigade futhi nokuthi singabona amalunga eANC ebuyela kumkhonto okay nalokho possible yes kulale possible nalokho no iANC yayisona isitha sethu kumkhonto abantu nje sincintisana nabo ku space esodwa njengamanje alright kodwa eqinisweni asinako ukuthi neANC kuphela mangase ibuyele kwiANC yayiyona ayikho into esihlukanisa neANC that's why no president Zuma esalwela ubulunga bakhe membership yakhe kaANC ngoba uyasho ukuthi uANC and ufuna ukulekelela uANC ukwakha uANC ubuyele esimweni owawuyisona kahle kahle lento esike sayixoxa yokuthengwa kwabantu sayibona into eyenzeke eNazareth ngitanda imali kwenzeka zonke izinto akuseyona ke iANC leyo manje uma sokwazi ukuthi sibuyise isithunzi sika ANC ngelinye ilanga singabona into esingayibona yenzeka in our lifetime uANC nomkhonto wesizwe kubuye kusebenzisana kungenzeka nje futhi soonest kungenzeka ngoba itarget yethu i2/3 okay whoever omnyama uzofika esiphathele into yokuthi asebenzele ukuthi sithole i2/3 unqamalala uthi akuvotela umkhonto wesizwe utholakala i2/3 so buyisa umhlaba sinationalize amabhenki izinto sibuyisele endaweni eright sifaka amakhosi nobukhosi ube ingxenye yama arms of the state bakwazi ukuba yishamthetho nabo then mission completed egroundini futhi kuhlale khona into ukuthi uke waba nje upresident leyo indaba engayenza ungathini wena ukuphendula lapho wena umphendula iground ngikulandele lokho yes because no upresident ngalesikhathi upresident ngebhadi akabanga no2/3 majority okay siyazi ukuthi khona upresident waba u2/3 wathola u2/3 avele washaya igodlo lezi so kanda kumina manje ngilanda umuntu wrong kwisho sokuxosha ngiyaqosha umkhonto kwisho uzuyagana washaya igodlo yethu ethini washaya igodlo wathi I'm African asikhumbuza so uloyo ke owabeka kwispace esikahle kakhulu sokuthi asukube wasibuyisele into zethu manje uNcamalala president akabanga nawo 2/3 kodwa siyazi ukuthi akhona ama motions azana eParliament ukukhuluma lezo zinto ngebhadi ke abacindezeli babeyikhandile le yanto ukuthi kuzondeke nje uNcamalala siqo sakhe kwagcina sekukhethwa ukuthi nento yokubuyiswa komhlaba mayingenzeka ngeke ngixoxele nje umthetho wezomhlaba wokubuyiswa komhlaba ngo1998 ubusabuyise only 13% kuphela omhlaba kubantu nakhona lo 13% omunye akakaphuma ama title deed kunama understanding nje between ama former owners omhlaba nama new owners omhlaba ayikho into esisayiniwe kunama agreements angekho that legal so uNcamalala lavalwe iwind sazi ukuthi lavalwa ngonini lokubhalisela izicelo zomhlaba yes ngethema uNcamalala wathi no it can't be abantu bakithi bakabe nawo umhlaba alivulwe iwind walivula ayelwa amabhunu nabacindezeli ngaleyo nto leyo lavuleka iwind yazama ukuprocessela into omhlaba ngethena uNcamalala yakwazi ukuthi kunyuka ukubuyiselwa komhlaba kubantu bakithi nokuthe uma kuqala ke ngena laba sebekhona
sabona manje completely dead stop manje ayikho indawo ekade ngidlule kade kuyaka Smith sengibona sekuyaka Mpungose in the recent term ya hulumeni. So uNcabalala tried his best, and it should be also be noted into yokuthi lesangena uhulumeni okuthiwa wentando yeningi asikakaze sakhe ngisho esodwa i-college or i-university, but uNcabalala came wafike wawakha ama-universities ngawuqala. Lezi zazingaboni ukuthi sinenkinga yokuthi sidinga ukudevelop ama-university. Kuningi uNcabalala akwenzile in trying kwi-mining chapter. Khona nje into engifike ngiphathe kakhulu entweni ezekumayina, wahamba wayohlengahlengisa loya mthetho leyana we-mining charter, sabona emangenyawo amabhunu laphayana kwasakwazi ukuthi sibenefite as black people. Hayi ngeke kwalwiswa kakhulu uNcabalala, sabona bephuma belungu beshaya itoyitoyi begcwala emgwaqo. So wakutshela ukuthi uNcabalala has always been a revolutionary, akukho la akadeviate khona, but we know ukuthi ke kwakufanele asebenze within the confines of the law. Wengekakwazi ukuthi avuke as a president amamezela ukuthi umhlaba usuthathiwe ngoba we are a constitutional democracy. Engifuna ukuyichecka, nifila kanjani njengamalunga omkhonto ngoba ngikhumula kahle kuma elections ango 2024 la nje popumeni kwaduma amahuthi inqaba basho bathi hayi sithathile iprovince isisezandleni zenu, kodwa manje nibonakala nihleli ngaphesheya emabhenjini angaphesheya. How do you feel uthini mawuchaza leso simo sokungabi semandleni ngoba cha amahuthi akhala asho ukuthi hayi umkhonto uthathile iprovince sekweyayo, kodwa ngibona ngathi uyithatha ngeprovince ngoba namhlanje awukho esihlalweni? Ayikho into ebuhlungu njengalonto, ikakhulukazi kulo mfethu ohleli manje stratini ongasebenzi obuka ivote lakhe alesa kumkhonto wesizwe, umkhonto wesizwe ongaphethe. Buhlungu leyo nto leyo. Mhlambe futhi through this channel fanele sibonge kuona bonke abantu abavotela umkhonto, sibancome. Kwakuyinto yakhandwa leyana ukuthi umkhonto wesizwe ungaphathi. Okay. Sibonile uDonald Trump ezongena ekubeni upresident eAmerica ekhala ngokuthi uBiden umosha imali wayise South Africa, imali engaka eyangazihambe ko stop MK. Yes, he's on record saying so. He's on record saying so. So kunemali enkulu elethe eSouth Africa uzo stop MK. Sibonile ke la eMaritzburg nje sambamba oqotsheni uComrade baleka namavoti, sahamba sayofaka icomplaint, wangena enkantolo, yasho nenkantolo ukuthi amathuba wavuma, waqala wavuma yena, wayivumela yena, later wabuya washintsha statement waphika. Sabona nje kuhlanganwa ngamakhanda lelo cala saliluza. Amanye amavoti esawathola elahlwe dump site esuswa la ngaseRigwala eResort Center. Sahamba sayovula icala eAlexander Police Station, namhlanje lelo cala linda mawuthi libuza balikhomba ngalo libuza kukhomba ngala ne-evidence ayisekho. Yinto yakhandwa ukuthi umkhonto wesizwe ungaliphathi lelizwe. Angifuni ukungena entweni ke zalento ezenzeka kwama systems crash system. How can a system kade inyuka iyaphezulu umkhonto mayisi crash uyamaka umkhonto aziyanyuka ezinye, and enye into eyenzeka engayibonela mina ezamaZulu la eMbala ngokwaka IEC iGood Party yathola amavoti awu400. iGood Party eMbala so ayibona lento abasebenza kwakuthathwa lamavoti phonsa lapha. Yabo mase kuthiwa iya auditwa le yanto iyakutshela, and sinama result slips lawa ukuthi uma kuqedwa akusayine wonke ama parties awafani nento esifakwe lapha ku system. So saphucwa ngamabomu. Noma sesingena ke siyamthetho ke ikakhulukazi kaZulu Natal ngoba sibaningi. Inqubo yokwakhiwa kohulumeni uma kungekho othola i-outright majority uthi lo suke ethole kakhulu kunabanye uyena onelungelo ukuconvener abanye. Okay.
So thina zange size sinikezwe lelo lungelo lokuconvener. Wazwakala lo mama wakaZile esho nje kucaca ukuthi they can't allow KZN to go to the dogs. Wabuya kwathi I figure our speech, but MK ngokwazile we are dogs. Mfethu enye ngifuna ukuyithola uyangisiza. Silekelela umuntu osestradini futhi osibukayo ngoba ngeke ngabuka makufakwa emotion nani. Khona abantu abangachazeleki lama podcast akhona asuke esebenza ngokuba phezulu. Ukuchazela intwana bekwenzekani le ndaba emotion yase KZN ungibreakele down nje mhlambe kuyintwana eqondana nalento ngobone nje sekuthiwa kusuka umsindo lapha eParliament ngiyacabanga mina ngiyayiunderstand kodwa nje mongangichazelela kwenzakaleni emotion ifakwa ngaliphi kwenzekani ngokuchazela umuntu wavotela umkhonto. Yeah. Emotion of no confident ifakwa noma eliphi ilunga elikhona esishamthetho. Okay. Kungaba ku premier, kungaba ku speaker. Lana ke layifakiwe umkhonto wesizwe uyifaka ku premier uNtuli. Ikakhulukazi ngoba kunentsolo zokuthi wathatha imali engaphezulu kwa 7 million wayongcebeleka ngayo nentombi zakhe ephesheya. Noma eMelika. Yes, ikhona into kanjalo. Esafisa ukuthi ayiprove right kuyona. Kuningi kokunye sibona imali zahulumeni zilekelela iqembu lenkatsha ukuthi the advance instead of ukusiza abantu bakithi. So ezinye ke zeyisekelo zokuthi kufakwe le motion of no confidence sayayilapho than anything else. Kodwa ke into eyenzekayo ke makuyi motion of no confidence ifike ke iphakanyiswe ilelo qembu liphakamisayo bese ke uSpeaker uyayavuma ukuthi ke kuvotwe. Okay. Ukuvota ke kuba ke kabili ngaba kuvotwa ngokuvela kuphakamisa isandla noma ngendlela eyimfihlo. So ke into ke saba eyenzeka ke lapha iANC nenkatha iningi lapho ngoba abanye babezovuma iningi lapho lalithi ke ayibe imfihlo alalithi ayingabe imfihlo. Yes, ukuze kubonakala thina sasithi lihle liyimfihlo ukuze wonke umuntu avote ngonembeza wakhe. Alright. So ke uma sekufike kuleso sikhathi sekuzwa ukuthi ivote liyimfihlo noma aliyona imfihlo kwathi ngivotela ukuthi liyimfihlo noma kulona nemfihlo. So makusavotela ukuthi liyimfihlo noma kulona nemfihlo sahluleka lapho ke thina bafuna ukuthi libe lingabi khoma. So ke izidubedube ngathi kakhulukazi la zasuka nje kusaba. Yini nanicabanga ukuthi izonisebenzela imali imfihlo? Lapha kugcwele umkhonto wesizwe kwesashaya umthetho. Nakwi-ANC umkhonto. Nakwinkatha kunomkhonto wesizwe. Kunomkhonto wesizwe lapha abantu bakithi abaconscious enough babanjwe nje ukuthi khona abasakuzuza lapha kodwa bayabona ukuthi nansi into ekuyiyona vehicle yokuthatha umuntu omnyama osephambili. Mase kube khona i-secret ballot lapha namanje eGawozi ngiyatshela singawina futhi ngezinamba ezingaphezulu ama-comrade ethu agcwele lapha wonke. Bakhona abantu ku-ANC showcase ukuthi laba aba umkhonto sebehlalele lento abayihlalele. Umkhonto nje nalokho ngefew engathi abawona umkhonto. Kunamanga abona iqiniso nje liqondile ukuthi KwaZulu Natal ANC yaKwaZulu Natal iyaqonda iyamqonda uNqamalala basebenzile naye. Ingane zakhe ama product akhe ngaphikiswana yerende but ubaba wabo na. So lelo qiniso lelo banalo. Ubaba uLisimchunu uGrume ezekomisa uGrume almost wonke laba abantu abangingane zamchunu lezi ezidle lapha. Manje you can't tell me ukuthi singahluleka ukuthi sixoxisane nengane zakethu. So ubona bashawa ilento ukuthi makuzovotwa bukhoma ngeke balahlekelwe umsebenzi kanjalo. So mangase kube private hayi bazovotela umzabalazo wangempela. Ngoba nabo bayakulenda esikuyona. KwaZulu Natal nje ngingakusho ukugcwala umlomo ukuthi cha sumkhonto. Ima ngothi umkhonto KwaZulu Natal uma ungangipha ngokwefuture ubona kwenzekani ma local elections azokwenzeka. Ngishayisa ngovalo lo. Ngishayisa ngovalo eGawozi. Into lena ngithi uma ngicabanga ngingedwa ngibuka iresponsibility enikezwe abantu bomkhonto wesizwe nabaholi kakhulukazi esigabeni sama region nakuma sub region nakuma ward. Ngizibuza ukuthi sikulungele yini
ukuthi sizothwala le responsibility sothwala umthwalo sowuthwala umthwalo onzima kakhulu abantu base South Africa ikakhulukazi kwaZulu Natal bazosinikeza bonke labo masipala manje nizokwenza njani ukubamba lento enikhale ngayo ukuthi yenzeka yamavoti angathi ayacasha noma enze kanjani nizoyilwa kanjani ke leyo nto ngoba nisho njalo into ehlukile nemnahli ngama local government ukuthi iphelela kwi-VD indaba akukho la ehamba khona kuthiwa sayofakwa computer mase yofaka suke sekoyifakelwa suke sesicelebrate athini ewadini zithi zilandelana imoto nezamaphoyisa kuyobekwa estation la kubekwa khona sekushiya inyama elongizaneni elokishini so kuyothi kiwa nje i-result center yasemngeni kuyobeka what 8 kujatshula abantu sebewumkhono so manje ama-result ama-local government amnani ngokuthi aphuma la manje so uma kuwukuthi kunama VDs awu4 iyaqeda ukubala le VD iyasho ukuthi umkhonto usuwinile kwasayina i-result slip nale then sesiwinile ukuthi basala bathini nama-computer siwinile siphethe ama-results aphathekayo kube njani kunina manibuka nithola le support cause cha ngayibona kuma-VD umuntu abekade ehambe yoqalaza khona ukuthi kuhamba kanjani kube njani manithola le yanto yokusekwa KZN ishayisa novalo kuba lento nje mina iyayingishayise ngovalo mase ngaqina nje mangisapha ngabantu kodwa mase ngihleli ngedwa ngireflect yabo eRichmond kade sinomgubho wokubungaza amasosha omzabalazo kwavele kwaphuma wonke abantu more than 10,000 people were there seza la showground kwafika abantu were close to 10,000 nakhona sabuya ke saya kaNongoma uzibonelile usazibonela leyana yenza ukuthi wehlike urealize ukuthi lento othunywe kuyona inkulu kangakanani wena oke walida even na kwi-EFF wayelokhuzana yini ofika wayibona inomehluko ekubeni umholi ungapha kwi-MK na kwi-EFF uma ungacompare nje lezo zinto zokuthi ubone kunami umehluko ngoba lama parties o2 aformwa uyingxenye yawo kwi-formation yakhona ngicabanga ukuthi ungasilekelela kuleyo ngokwami ngathi i-EFF it's a political party mawufuna ukuxoxa politiki ikhona lapha kuyaxoxwa sokhuluma ngoLenin oKarl Marx Marx but uma ukhuluma ngosizo olubhekene nomuntu omnyama namhlanje ofanele ulungiswe namhlanje sofica kumkhonto wesizwe impendulo so we are not much into politics and ubona nangendlela okwenzeka ngayo ngeke ngimangale mangithi ngiyaphuma la ngijike ngizofica ama-comrade abhizi mhlamba ashanelela ugogo umuza milungiselela umuza kunobuntu la emkhontweni so isekhaya ayikho ipolitika ngakho la bese ilokhuzana ikhona le into engingayibona ipost mfowethu umlungisi wakaMancinzi belakho engazi sekhona nabanye abantu abangena kuma shops bezenze bona kanti sebenza ubugebengu ithini yakho nalento yela khona mawungadlula nakuyona indaba yelakho ithini ubona ni-achievani ngayo no ilakho qala omunye nje ekufanele siziqhenye ngayo siyabala iMgungundlovu kuba nomholi osamncane onesibindi njengalo yamfowethu uMancinza kuyangijabulisa every day nje uma ngibona indlela asebenza ngayo nobuqotho asebenza ngabo ngoba kukhona ama-comrade agangayo aya lana afika abe nezivumelwano nama-China nabaqashi abangekho emthethweni ukushintshiselwana ngemali uMancinza ku-decisive mathola leyo nto leyo ayokufaka indlela same time so ke into nje engitusa kakhulu ke nge-leadership yakhe i-decisive alele kuthiwa kuzoba ne-DC nani malithi iChina nganika lo liveza icamera vele impela nangompungo sethatha isikhwama usuhambile asikho isidingo sesize so waste isikhathi sichaza ukuthi nathi icamera ishiya so ke ngiyamtusa ngaleyo leadership yakhe bese kuzothi lakho ayiyona I represent umkhonto wesizwe as an organization no inhlangano ezimele eyenza izinto zayo ngendlela yayo kodwa inako ukuchema nomkhonto wesizwe ngokwepolitiki so okusho ukuthi asikhona konke kwenzayo okuyiview yomkhonto wesizwe kodwa yona ichemile and umholi wayo uComrade Mancinza uyimember in good standing yomkhonto wesizwe lokho ngiyakwazi kodwa
asikhona konke abakwenzayo kuwo komkhonto wesizwe. Okay. Kodwa okuningi abakwenzayo nathi umkhonto wesizwe siyakuseka. Usekulokho kuseka inhlangano lezi ezilekelelayo. Ngeke abuka kuphuma ama-post after udadewethu Jacinta Ngobese omunye abaholi be-Machine March. Ngabona amanye amalunga emkhonto emgxibha ngokuthi ubonakale laphaya ku-Herman Mashaba kwi-action eseyangazi noma kuyaqondana inento enjalo. Ilezike zakuyi-ground ke lezo. So ngabona amanye amalunga omkhonto wesizwe esefuna ukuphikisana naye bala ukuthi kusho ukuthi action eseyikanti yena ubekuveza ukuthi ube lapha njengezinye zeinhlangano ezibasekayo uma bedudula labantu bokufika nge-Machine March. So ithini into yakho ke wena njengobula ngiyangithanda base ngizonilanda ngisafuna ukukhuluma ukuthi ngikhuluma wena ukhuluma uthi nimiphi kulento eyenzekile nalezi zinto beyilokho ikhulweni. Into yinje ngiqale kanje. Thina ezomkhonto wesizwe kwamanye ama values ethu kukhona into ye-Pan Africanism. Okay. uNcamalala siyambona ehambela ko Burkina Faso, ehambela ko Morocco, ko Mali njalo njalo. Upreacher into ye Africa Unite. Then ke isifuna ukuthi be contradiction uma ukuthi sofika lana sibhizi sishaya abantu base Burkina Faso sithi abaphume bahambe. So to approach in a consciousness. Sithi cha asilwe nawo abafowethu abakithi and Africa must unite. Kodwa phela mababe namaphepha asemthethweni imvume yokuba se-South Africa. Mabaphinde babe ne-skill esingenaso e-South Africa. Asikwazi ukuthi sibe no driver we-truck wangaphandle beba ngako driver bama-truck abakhona la empophomeni abangasebenzi. Yileyo nto ke sikhulumayo. So manje uma isizohamba kuba ngazuthi nje sizonda abantu bakithi abamnyama asikho lapha. But manje ithi ke Ngcobo sebefikile abantu bakithi abamnyama laba babaphusha ngokuthi izinto abazenzayo sebeyazibona ukuthi azikho right abafuni futhi kwathola lamaphepha. So kwenziwa kanjani ke mabegoloza beresista ngoba khona enye video engahlangana naye omunye nje wakwelinye lemazwe edelela naye ekhuluma kweyise kubhekisa kumalunga aseNingizimu Afrika engicabanga ukuthi ezinye zezinto engahlali kahle. So nima kuphike nina ezumkhonto uma sekwenze kanjalo ukuthi bafika bagconeka abanye baletha ama drugs idolobha lami nawe esimsebenzisayo la seMaritzburg lingcolile ngihlezi ngisho le kujijelwa ngisho oyela emgwaqeni umunye kaphezulu kuwe street akusahambeki lapho usengathi wena iforeigner ukwala. So bathi laba siphusha lento abahambe athi sebuya bayobuya sebebuya ngalendlela eyiyona nithini ke kuleyo nto yakho they support le. Okay, leyo i correct ongahlonipha umthetho welizwe ongenayo imvume nongaba nemvume kodwa besafike angcolisa idolobha adayisa ama drugs afake ingane zakithi kulento yokudayisa ngemizimba njalo njalo akahamba uphula umthetho welizwe although ke nakhona lento ke. So iMachine March ithi ihambisa bona ke manje support yes mayithi abahambe ngenxa yokuthi nazi izinto abangazenzile abangacomply nazo abahambe kwangempela. Kodwa ke futhi lento lena fanele ikwazi ukuthi balance. Okay, le hawiki esilungwini la siyazi nibangaka abamhlophe abanga nawo amaphepha okubala ngoba siyazi ukuthi lapha OR Tambo kukhona sazi bayibiza ngani lento le thina ngithi uma sehlika endaweni eyodwa sonke khona ke private ke own abantu private izigwili zale ovele wehlike ke indaba ye-passport khona nani ayinakwa kakhulu ngoba sebenza ababantu. Kunabantu base-Ukraine abayinqwaba abagcwele le Cape Town engazi ukuthi bangene kanjani banikezwa amaplaza njalo njalo abamhlophe bayanyuka bezana la koThekwini njalo njalo sibabona kanjani bona. So into yethu kufanele siyenze consciously. Sibe ne-consciousness ukuthi siyenza ifane. Inkinga ke khona ukuthi ke laba ngicathi baqhamuka kakhulu eEurope abafiki bakhande izinto ezizoba nokususa ukukhuluma kangako. Baningi abakubabanjwe nama-drugs benamafema ama-drugs la njalo njalo abasuka eEurope. Kodwa ababaningi njengalaba bakithi abavele mabafika kuba ngathi isikhonyane
vele baliququde nje idolobha levele liphele sisambatha mfethu ufuna ubone ukuthi hayi ke akusekona lokho so kodwa ke ngicabanga ukuthi uNxamalala mhlambe enye izinto ekufanele sim-challenge kuyona as our president ukuthi akasixoxele nalamazwe kube khona indlela nje kuzovunyelwana ngayo ukuthi siyenza kanjani into yokuhwebelana no movement yabantu ngoba eqinisweni abantu nabo ngenzeka basuke belambile mabesuka emakhaya abanye basuke bezo exploiter nje ungabikhona komthetho eSouth Africa ithina singenawo umthetho ithina esinamaphoyisa amanye akwazi ukomukela imali kubantu bama-drugs siyabona nje ngunamadlanga commissions yavela izinto ithina esiweek ukuba umthetho umthetho angaba kulula ukuthi umuntu angabe ucabanga ngabili umuntu mesuka kubo ezela and uma ubheka asinabo abantu abaningi baseNamibia eSouth Africa because iNamibia yazama ukuzishape umama lo khona president it's a brilliant president sibuke iBotswana bekho abantu noma eRustenburg kancane uthola abantu baseBotswana beze Rustenburg because they are well off there mayeze South Africa uzele exactly into ayazi zonzana sinenkinga yangala Eozim Ola khona nabasuka Central Nigeria asuka impela inkunzi malanga ke lezo angikholwa lezo uthi zizele ukuhlupheka nje kuphela noma zizele okunye lezo azizele okunye ama opportunities eziwabonayo ngaba mahle amanye ngabe mabi ngoba ukusuka Central njengase Nigeria nje uze lana into engiyaye ngisho kodwa sekuyiview yami le nothi yomkhonto wesizwe ngiyaye ngithi kukhona laba abangafuni ukuthi bazohlala nathi emalokishini labo kusuke bezelenye olambe ngempela ohluphekile uzoze lokishini uzofika athi ma ngicela ukudla ngicela ukuqhubela ibhara ngicela ukuthi ulambileke lona uzofika ahamba yohlala esilungwini arent iflat khona ke into kunomshikashika Mfethu usesiya ngasekhathuleni yaze yomnandi kuloko yokuba nawo sicela sokukodla la ukuthi sinesikhathi asikalele sona lapho sisi ngicela ukucheck into engimi ufuna ukuyithola ke la emngeni sinomkhandlo wasemngeni oholwa uMayor uChris Pappas and einkundleni phela uyavela njengabanye bamasipala ethiwa kuyasetshenzwa eHowick ngathi Paula kwakho mangakhuluma ngoChris Pappas ophethe umngeni nonconywa futhi ukuthi uphethe kahle umngeni nezithelo zakhona ziyabonakala ungathini no ikuthi angiyazi ibarometer esetshenziswayo ukukala ukuphatha kahle nokusebenza kahle until ngize ngiyibona mhlambe ngakwazi ukuthi ngimncome uComrade Pappas all right ngizowenza imizekelo emincane how ikhili clean njengamanje liyaqoqeka kuneyindawo nje kazi kahle ukuthi beyinuka umchamo ngoba uzohamba khona indawo Dis Lounge la nani konke kuyaqoqeka amaphoyisa siyabona emgwaqeni so mangakubelekela ngezinto ezinjalo ngathini no ngingavuma ngilifanise nendawo njengoHibadini nawo eRenkonyeni bukeka ku clean kokuhle la madolobha so ingakho ngisho ukuthi angikwazi ukuthi angiyazi iphi barometer yardstick esetshenziswa ukuthi uPappas wenza kahle yena kunawo bonke abanye aningi amadolobha clean enza kahle ngaba nazi inkinga yerende njengawonke indawo njenganakhona Howick zingaba khona kodwa clean iservice bayazama ukuyiletha although uhulumeni okhona weGNU bonke uPappas nabo abenzi kahle kubantu bakithi nokuthi into efanele silokhuze thina njengabantu abamnyama the only thing eyositshela ukuthi kwenzeka kahle emhlazana sibona kwehlika isibalo sengane zakithi abomophuma manje la ngathi weekend mangase nje manje ngikhipha isound system ngigqomisa ingoma la kuzogcwala ngathi weekend azenzi lutho ingane zakithi so mase bebuye bazokwenza oEPWP badlale ngengane zakithi badlale so until lezi ngane zikwazi ukuthi ziyimele hayi siyosho ukuthi umasipala wenza kahle awukho wenza kahle nje manje okay so njengamanje kumuntu ngoba ngifuna sibuye kulama video ama-archives la kaNgcobo ngisho ungasekho ngiyajabula ukuthi ngikhona emlandweni wakaNgcobo eqinile esedlalwe lethuli kuthiwa ewakwaphendula kuMpungose kwi-interview mfowethu le video siyobuya kuyona and next year asindawo nalokho siyakhula sile podcast yini into ngoba ngenzeka ukhetho sibe nalo vele kulonyaka mawuyophela yini
oyiqinisekisa kumuntu obuka le video ngifuna ukusho nane dates namhlanje umhlaba namhlanje i-date namhlanje mhla ka 26 yes umhla ka 26 kuFebruary ngonyaka ka 2026 ngikhuluma nawe ningakanikezwa amandla yiziphi izinto esiyozibona kumkhonto wesizwe ngosuku eliyonikezwa ngawo amandla ukuthi uphathe umkhonto ngezela ukubuya kulama archives ngithi ngakube Gcobo kusenzeka ngendlela otshela ngayo inabantu kwi-podcast yethu fast forward to 2027 umuntu ubuka le video ngiforward kakhulu futhi ngithi 2028 ngo2028 umuntu obuka le video kumasipala ekuphethe kuona ulokhuzana kwakhuluma uNgcobo ekumkhonto wesizwe yini eyenzekayo ngo2028 njengamanje yenziwe umkhonto ehlukile kunabantu ngoba usungenile umkhonto emandleni la ukhona kumasipala ophethe khuluma u2028 yabantu babikelela abantu ba2028 khona abashona ngo2026 bada sesiku2028 ke manje nawina omasipala ukhuluma ubachazela sekwenzekeni kumkhonto wesizwe 2028 no okokuqala sengiqambisa amanga nawe kuba athi umhla ka 25 okay yini umhla ka 26 umhla ka 25 okay 25 kodwa ke 2028 2028 yeah ake sizwe no ilongjana sinalento ethi people's mandate okay siyakubantu yeah uReggie ngekabe nempendulo zokuthi yini edinga ukwenzeka okay and kulento lena spatial development noma iapartheid nje ukuhlukaniseka kwedokishi suburb this that and that nxamalalo ohlale egxeka lonto sifisa ukuthi kube khona ukufana nse kwama services aya elokishini naya eHilton akufani lokho ke sizokuqinisekisa ngokuthi akungathi uma kucomplaina uNgcobo ohlala kaMathanda ubisi anganawo ama complainer uSmith ohlala edrobheni uma yonke into so i-complainer ibe complain and enye into lento yama IDPs sizofuna ukuthi sizoyireviewa indlela yokuthi IDPs siyenza kanjani ama IDP kufanele kube into yansuku zonke amakhansela ethu kufanele abe nama office emawadini awo amakhansela manje ngoba u2028 amakhansela anama office emawadini awo kunjani ethawini la niphethe khona nje manje ku2028 ithawini lizobe liqonde lithule lithe ngqi ngoba okokuqala lizobe liclean into yokuqala nje fanele siyazi ukuthi ithawini lizoba clean uzothola ukuthi abantu abaqashiwe manje baningi ngokwanele ukuthi bakufanele balenze libe clean idolobha kodwa ngenxa yokuthi ocomrade onxakanxaka obranch leadership abafuni ukusebenza balale bangasabi ukulala emini ancike ngawo amaphepha lawa kuthiwa aqashela ukuthi akawacosha so ukuthi ke sasibuyise accountability ukuthi ngunxakanxaka wena ongiphethe ebranchini kodwa kusalayo kufanele uma uthi uqashiwe ukuthi uyoclean uclean everyone must account enye izinto eyirot kwisystem I think ezama ukwenzeka la ikhona into yokufuna uku-accountisa abantu obviously abantu bakithi they account better kumlungu than komunye wakuwo ngoba la uPapasi ayincengene kakhulu phakathi kwaReggie wasePopomene noPapasi Papasi umethi Reggie cosha amaphepha uzowacosha ngoba yincengene kanti uma kuMpungose noReggie uzothi uMpungose cosha amaphepha ngithi ngizokubamba ebranchini yabo lo politiki yona ke ezosilekelela sibe nomasipala ba clean and accountability Mfowethu lobe kade sinayo ehlelweni uReggie kwaNgcobo mfowethu elakho lokuphetha nangumuntu omusha ongangengane yakho engicela ungikhulumela naye ngathina amazwi akho okhuluma naye because nabo futhi abantu abasha abafuni ukuvota in fact inhlangano nenhlangano mayifikile la ngiyayinika ithuba khuluma nabantu khuluma nomuntu omusha othi yena akazovota kulonyaka mnxenxe khankasa nali ithuba linganganawe ngiyanika lo mkhonto wesizwe no umkhonto wesizwe kwakube silana njengenxa yabantu abasha ngalo ndlela abantu abasha basenhlizweni zethu siwumkhonto wesizwe ikakhulukazi laba ke sesixoxeka ubude beinterview ngabo laba banganakiwe laba bangenakusasa mabezibheka sebelahla ithemba bazibabona ngazuthi ukusebenzisa idakamizwa ngaba yona into engabasiza ukubakhipha kulonto sithi umkhonto wesizwe uyithemba labo nanokuthi fanele baqonde ukuthi impi lena engabhekisiwe nje kubona as individuals impi ebhekiswe esizweni sabantu abamnyama ngoba abantu abamhlophe bayaqonda ukubaleka kokuvota into eyenzekayo abantu abamhlophe khona bakwazi ukuthi bafly from England
from Australia, New Zealand uma kuzovotwa babuye bazovotela la ama-local government azele ukuzovota kuphela phinde emuva. Thina i-TVD ila eceleni kwakho uthi awuvoti ukhathele ukuvota. Asikwazi ukuthi siyenze lonto leyo sesizodliwa ngenduku zethu. Elinye lamathuluzi esinalo umkhonto wesizwe. So ngiyanxesa kakhulu ukuthi abantu abasha mabayibandakanye nenhlelo zomkhonto wesizwe bazothola kwabadala nomhabulo ukuthi sibheke and fanele siqonde ukuthi umkhonto wesizwe njengeqembu elisanda kuba elisha lingangabo ilona qembu abangakwazi uku-influencer i-direction yalo akufana namaqembu amadala kuzothiwa kwenzeka ngo-16 bani la into yango 2023 so bese khona usengayi-influencer i-policy position yomkhonto wesizwe. Wethu siyabonga kakhulu lobeka sinaye uReggie ungwakwangcobo esibe nenkulumo yakhe ehome. Babungcobo khona into kuyenzeke la ekhaya sibe namanye ama-invite la ekuba nama-debates khona la kulandwa khona omunye abekwe la zithi ukudonsana uyosaveyila for lelo suku ubafuna bonke ngibona umbhore ethi balethe bonke ngizobaslicer one by one. So kwi-debate sisazophinde simcele khona lapho lesitalisa khona umkhonto wesizwe mhlawumbe African National Congress nakhona sithole khona i-DA nayo Chris Pappas sisamtshela abanye babantu abazongena ngeni i-debate nendawo ungayi-aveyila endweni efana ngabunandi kakhulu ubadinga la yini nje office ukuyibuza kubona kakhulu edlula zonke sesivala ukuthi bawujoyina nini umkhonto wesizwe asilomuntu la umuntu ohluphayo kaphezulu wakho umuntu la ngaphakathi bafethu labe sathi naye uReggie ungwaqangcobo silandele kuzo zonke inkundla zokuxhumana la isitholakala khona sikhona ku Facebook siyabonga imbongo page usitholela lapha ku YouTube kwi channel ebizwa ukuthi Mendros Production noma usithole kwi page elibizwa ngokuthi uIbanathi Mpungose likhona elilodwa ku page ekumentionele lona elina less than million linabalandeli abangaphansi kwe-million akulona i-page lelo thina sidila ngama-millions guys sicela nisibhekisise kahle but siyabonga kakhulu abantu abasithamelayo nabasilandelayo kuzo zonke inkundla zokuxhumana umkhonto wesizwe nangumholi ubekade ekhuluma nani sazodama silokhu sibabona-ke ngokuhlukana kwabo. Siyabonga bhuti omdala thatha isikhathi sakho in fact ngithatha isikhathi esingaphezulu kwesikhathi ebengikucelela kodwa-ke inkulumo ngokubihambela mfowethu ningakhulu esikufundile. Siyabonga kakhulu sinifisela inhlanhla. Siyabonga kakhulu sibonge kakhulu nakunina nomsebenzi omkhulu eniwenzayo ngathi ningadlondlobala nephezulu ningavumi ukuthi nizwe ngathi ukuthi kufanele nibuze imibuzo enjani. Siyabonga kakhulu mfowethu. Yazi enye izinto engiyithandayo abanye banithola ukuthi uzomlanda athi ngicela ukuforwardela ama-questions akusesiyo i-podcast leyo because sifuna ukubuza izinto eziqhamuka along the way enkulumeni yakho. Siyabonga kakhulu mfethu ibimnandi kakhulu. Siyabonga kakhulu.